Idolobha leTheku lidume kakhulu ngezokuvakasha, kanti izinselele zakamuva zokungcola kanye nobugebengu okhungethele lidolobha kwenze kwanzima ukuheha izivakashi. Ohola iqembu le-IFP eMkhandlwini weTheku uMdunkosi uthi izinhlelo ezinhle lezi zokuvuselelwa kwabusha kwezakhiwo ngoba ziheha izivakashi kuleli dolobha. Udaba lamabhilidi lana angalungisiwe egcina igebengu kanti enza kubukeke kabi ngoba indawo le edoba abantu abaningi makuziwa ngekwezokuvakasha, abantu abasuke bezojabula, even abantu bala ubayeke nje abangaphandle, indawo enedumela kakhulu eThekwini. Ohola iDA ngaphansi komkhandlu weTheku uThabane Mthethwa uthi lezi zakhiwo ezisendaweni ezigudle ulwandle ziheha izivakashi. Zonke lezi zakhiwo ezilapha ebeachfront olwandle zizakhiwo eziheha abavakashi. Uzokhumbula ukuthi kule minyaka edlule umasipala waseThekwini awukwazi ukuheha kahle abavakashi okwenza ukuthi kulahleke imisebenzi. Ngakho ke sithi uma ngabe umasipala usuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukuveza kabusha ukuthi kube khona amalizi amasha kulezi ndawo, abaqinisekise ukuthi bakwenza lokho ezakhiweni lezi ezingenamuntu. Umnyango wezemisebenzi kahulumeni nengqalasizinda uthi ubheka izindlela zokusetshenziswa kwalezi zakhiwo ngendlela efanele. Part of this intervention, of course, is also three-pronged. It's also looking at, one, can we reuse the building? Two, can we maybe involve the private sector? So if someone has an NGO which they're running, then can we say, we'll give you space to contribute to society. We're also looking at schools, if we can repurpose them to become training centers. We're also looking at schools to repurpose them possibly to become traditional courts. And obviously the last option would be to sell these buildings outright. Ukuvuselelwa kwalezi zakhiwo kuzosungula amathuba emisebenzi.